Thina benkomeye boyodotso shangane lapha ezinye zaziyo ukufa ngomdlebe sinibingelele sinamukele kePhinaphi la wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu. Yabona ke namhlanje sisaqhubeka nokuthi sihambe nalo mnyango. Lo mnyango ohlezi usemehlweni ke omphakathi, umnyango oholwa ke umfundisi uThula Sizobuthelezi, umnyango wezokubusa ngokubambisana indaba zomdabu esifundazweni eKwaZulu Natal. Ngithi uma ngabe ngikhuluma ngoShenge ngithi yingwedla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amnyama namdaka. Shenge, namhlanje inhlelo zomnyango zicishe zathatha usuku lonke ngenxa yomsebenzi nokumamatasa komnyango. Ngifisa Shenge ukuthi uma siqala nje sibheke uhlelo lokuqala esiqale kulo besisezimbali okuhlelo engicabanga ukuthi luzolekelela cishe idistrict yonke yeLembe. Ngicela uphefumule Shenge. Ekseni siqale ezimbali nenhlangano iAllen and Jill Gray Philanthropy Foundation nenhlangano iEnterprise iLembe, lapho ebesiyokwethula khona usomqulu wamacebo ukuthi umphakathi walapha eLembeni sizowuthuthukisa kanjani. Kube intokozo enkulu ukubona intshisekelo yosomabhizinisi nenhlangano ngokubambisana komasipala iLembe, omasipala uMaphumulo, uDukuza, iMandeni neNdedwe nomnyango wakwaKhokta ekuthenini umnotho wonke waseLembeni sizowuthuthukisa kanjani, ikakhulukazi abantu abanamabhizinisi emakhaya nasemalokishini. Lolu hlelo ke sizohamba ngalo sizungeze iLembe lonke, esihlose ngalo ukuhlonza osomabhizinisi abancane abayimele ukuthi sibanike amakhono nolwazi lokuthuthukisa amabhizinisi abo. Ngifisa ukuthi siwumphakathi wonke waseMandeni ikakhulukazi emacambini sifisa ukubonga kakhulu umuntu ebongele amakhosi, ebongele kakhulu oNdlunkulu ukuthi ithuba eliyingqayizivele abalitholile namhlanje ukuthi bekwazi ukuthi bethole lezi izinto abayitholile. Siyababongela nje kakhulu ukuthi kulo 20 years wonke osuphelile akazizivele into eyithubeli kanje. Sifisa ukubonga kakhulu ke kuMEC umsebenzi omkhulu awenzile ukuthi sengathi engaqhubeka nawo ehambele zonke indawo zamakhosi noNdlunkulu, ngoba ayikho enye indlela yokwazi ukuyiphilisa ile okuyiyona yona abanikeze yona. Sifisa ke ukuthi ke kuleli thuba esebanikeze lona oNdlunkulu siyafisa ukuthi beyovula amakhampani azokwazi ukuthi eregister ebesemthethweni ukuze bezokwazi ukuhlomula komasipala, bezokwazi ukuhlomula nako MEC makuukuthi benze imicimbi njengale ikakhulukazi nezinto ezenziwe emphakathini. And oNdlunkulu sizokhumbula ukuthi makukhona inkinga nje ikakhulukazi eWard1 sike saba nenkinga la kubulewe khona ingane, uNdlunkulu kwaphoqa ukuthi esilethele ithende elinehlala ezo200 kuya ku300 waphinde wasihlobisela. Sicabanga ukuthi ke uMEC ubone ithuba elinjengalelo ukuthi sebezokwazi ukusizakala kakhulu oNdlunkulu namakhosi ukuthi belekelele emphakathini. Shenge, uhlelo ke njengamanje esithe uma ngabe sisuka ezimbali sadlulela kulona uhlelo futhi nakhona okuhlelo olukhulu esingaqala ukulibona namhlanje silibonile emkhanya kude bekuDisemba ngonyaka odlule, okuhlelo ke olusaqhubeka nokuthuthukisa ke imiphakathi yasemakhaya ikakhulukazi amakhosi. Sithi ke isiqubulo somnyango siyazakha siyazenzela okuyinto ngempela ongagcini ngokuthi uyisho emphakathini kodwa esikubona ngempela uyimplementa izenzo zikhona. Siphinde usichazele Shenge ngohlelo esikulona njengamanje. Namhlanje bekuyithuba eliyisibusiso lapho besihlangene khona nomphakathi waseMandeni, sahlangana namakhosi angama35 akhele isifunda iLembe. Njengoba ubona kumhlophe inkalo zonke besizokwethula uhlelo oluzosiza amakhosi nemndeni yamakhosi ekuthiwa amakhosi empowerment program, lapho besidlulisela khona ama-cold room azokwazi ukuthi amakhosi aqashise ngawo. Sadlulisela amatende nempahla ye-catering ezosiza oNdlunkulu, njengoba sibona amabhodwe, sibona iy'tofu, sibona izitsha. Esihlose ngalolu hlelo ukuthuthukisa nokukhuthaza intsha ukuthi umuntu akavuka ayithathe ayithintithe
akwazi ukuthi asebenzise izandla zakhe ukwakha umnotho ayiphilise yena nomndeni wakhe. Lolu hlelo siqale ngalo esifundeni Mkhanyakude ngonyaka odlule, silapha eLembeni namhlanje, sizoqhubeka isifundazwe sonke lapho sizokwazi ukuthi amakhosi njobe bambe iqhaza elibalekile ekuthuthukiseni imiphakathi, nawo amakhosi qobo lwawo akube khona uhlelo oluzothuthukisa imindeni yamakhosi. Shenge sokwalisa, siyathokoza, siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu. Mbukeli lapho ekhaya ngempela besikhuluma naye ke ubaba uShenge, umfundisi ke uButhelezi, ebekade ke esichazela ngenhlelo zomnyango zosuku lwanamhlanje. Mhlambe uzoyibuza ukuthi uma ngabe ethi lolu hlelo uhlelo oluzothuthukisa imiphakathi yasemakhaya kodwa bese kuqhama kakhulu amakhosi. uShenge uthi njengoba ke lolu hlelo luqalile emakhosini, into ezokwenzeka akuseza ukuthi uma ngabe kunemicimbi kahulumeni ngempela ke umasipala noma umnyango uhambe uyoqasha abantu abaphuma kwezinye izifunda noma abaqhamuka emadolobheni, kodwa sekuyoba abantu bamakhosi abazothatha leyo msebenzi, okwenza ukuthi ngempela ke umnotho wendawo ukhuphuke, abantu bekwazi ukuxosha ikati ezikho. Sikhuluma ke ngabantu abasemphakathini. Mbukeli, asigijime kakhulu ke sikhulume nawo amakhosi ukuze ukuthi athini ngalolu hlelo oluyingqayizivele lapho sithi khona ke abakhulume. Asibonge ukuthola ithuba. Namhlanje bekuwusuku olukhulu oluyingqophamlando lapho ungqongqoshe wezokubusa ukubambisana ubuholi bomdabu nabathwa ebeze emakhosini ewalethele izinsiza ezizolekelela imindeni yamakhosi ngqo kanye nondlunkulu, njoba sazi ukuthi amakhosi ikakhulu ezintweni zokuyisiza awanakiwe. Inselelo ziningi kona emahlweni abantu baye bazi ukuthi amakhosi abantu abaphila kangcono, kanti uma usuya ekujuleni mawungathola usizi luningi kakhulu emndenini yamakhosi. Ikakhulukazi ke lo hlelo luzolekelela ngoba amakhosi ahlala nabantu ezweni, noma ubani womphakathi ilunga uma linenkinga likhala konkosi. Kuyaphoqeleka ukuthi uNdlunkulu kuloko kuncane ongekho kweingane zakhe kuye kufanele ancuzululele lo makhelwane osenkingeni. Uma sekunezinto ezinje ezokwazi ukulekelela ikhaya lomkhosi, kuzoba lula nokusiza umphakathi ontulayo. Mbukeli ke ngempela ke bekuyiyona ke inkosi uBhengu le bekade sikhuluma nayo, ekhulumeleke onke amakhosi ayingxenye yalolu hlelo, njengoba ke inikezwe umsebenzi wokuba usihlalo ekuona ke amakhosi kumbe kuyona ke indlu yobuholi bomdabu la esifundeni ke iLembe. Siyafisa ke mbukeli ukuthi sesikhulumile nenkosi, sezwa ngempela ke okuyiyona mizwa yayo ngalolu hlelo ke oluthulwe ke ungqongqoshe uButhelezi. Sidlulele ke koNdlunkulu, njengoba ke oNdlunkulu nabo bethole ithuba lokuthi benikeze i-catering equipment abazoyisebenzisa ukusiza ukusimamisa ke emakhaya abo, ukusimamisa ke umphakathi. Ithuba ke leli ke abalitholile ngempela ke abanamandla athe xaxa kulona, nabo asibathole lapho sithi khona ke abakhulume. Ngifisa ukubongela kakhulu umphakathi engiphuma kuwona, isizwe sakonjinji ngohlelo esilinikezwe ungqongqoshe uThulasizwe uButhelezi uShenge omele umnyango wamakhosi. Siyabonga kakhulu ke siyisizwe nezizwe zamakhosi. Ngiyafisa ukubonga kakhulu ngoba umuntu ubona ukuthi kuzothuthuka ngisho izizwe zethu. Sibuka ke ukuthi ngalezi zinto asinikeze zona mhlambe njengesizwe kuneza amakhosi ethu sekuzodaleka namathuba omsebenzi entsheni, kuzodaleka namathuba omsebenzi even ngisho kubantu abadala. Ngoba kuzoba khona ngisho uhlelo lwe-catering, intsha izohlomula kakhulu futhi isizwe sizohlomula ngoba siwubukhosi sinama-challenges in terms of mhlampe ama-funding. Uma ngabe isizwe sikhala kuye kwenzeka esizweni ukuthi kube khona mhlampe kwi-youth okufanele ukuthi mhlampe ayo-register esikoleni, uthola ukuthi uza ebukhosini enethemba, uthola ukuthi ikhwama zasebukhosini asenele, asikho kahle. Ezizweni kuyenzeka futhi ukuthi sishonelwe imindeni engathathi intweni beze benethemba kuthina njengasebukhosini, uthola ukuthi asinawo amandla mhlampe okulekelela.
Siyabonga kakhulu kuhulumeni wesifundazwe. Siyabonga nje ukuthi sizizwe sithobekele kakhulu siwubukhosi. Sithi nje uNkulunkulu asibusisele bona kuqhubeke kube kanjalo. Siyabonga kakhulu. Namhlanje usuku olukhulu oluyingqopha mlando ngisho amakhosi amaningi ayabungaza impela. Sifisa ukubonga kuNgqongqoshe phecelezi emisingo labelungu ukuthi asikhumbule ngoba konke lokho kuzothulwa njengoba includiwe singondlunkulu. Into eqala ngqa ukwenzeka ngisho amamezala bethu emakhaya sifike saganela kuwo abakazange balithola okuzoba yinto ezofundisa ne generation elandelayo nokuthi bekwazi ukuthi thina njengondlunkulu sibhekiwe sizweni sizokwazi ukuvula amathuba emisebenzi sizokwazi ukuyimela ngoba njengondlunkulu ayikho income esinayo sithembele emakhosini ngaphandle kokuthi ke undlunkulu makhona ibhizinisana aliqalayo but leli lona lizosimamisa kakhulu ngoba sokwandisa imisebenzi sibe nabantu abazokwazi bafaka isinkwa nabetafuleni ngoba umuntu mayifika ebuka undlunkulu ubuka ukukhanya ubuka usizo ubuka ukuthi ngizolithola usizo noma ngabe lingakanani into ayenzile emisi usithule umthwalo ukuthi nathi sibe isibonelo esihle emphakathini sifisa ukubonga kakhulu emisi ukuthi lokho akwenzile ngathi angongeza ngoba ziningi izikhalo esinazo ziningi izifiso esiyifisayo emisi ukuthi asilekelele ngazo ngathi istep sokuqala lesi esiya empumelelweni namhlanje bekusuku olukhulu lapho MEC ebefikile emakhosini aselembeni ezowapha izipho kwi-courtroom itende kanye ne catering equipment lokho kungusingondlunkulu kuzosigqugquzela kakhulu ukuthi sikwazi ukuyisebenza kube ne-income esingenisayo nathi emakhaya njengoba nje sinomsebenzi omkhulu esiwenzayo ezwenza amakhosi lapho esihlola khona intombi othola ukuthi intombi zizokhempa sihambe soboleka izinto kubantu njengoba sinezinto zethu asizokukhipha imali siboleke yona le engekho siphinde futhi kuzosisiza nathi ukuthi sibolekise ngakho kubantu sithola imali sigade sikuphathisa kwezikhali zamantunga ngoba lento iyisinkwa seyingane zethu nesizwe sethu ezwenza amakhosi siyabonga kakhulu ku-MEC uShenge ngasenzele khona kuyaqala ngqa lokhu nje ngaba uNdlunkulu ngiyaqala nje ukuthi sithole izipho ezinkulu kangaka nezizosiphumelelisa siwoNdlunkulu bamakhosi ngiyabonga kakhulu Mzakwethu ke ngempela kuyaye kuthiwe ke ayilwanga yesabana kulapho siwe sesiliguqisa khona ke uhlelo sesibonga kakhulu ukuthi kusukela ekuqaleni ube ingxenye yalo sakunikeza amazwibela akho konke ekade kwenzeka ke osukwini njengoba ke indlela siyiqale le ezimbali ngaphambi ukuthi sinyukele ke la ngempela ke eMandeni ekade sizohlana khona ke namakhosi ngosizo lumnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu ngosizo lukaNgqongqoshe ke uButhelezi igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandisa ngivumeleni ngiguqe isiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusolizayo inkosi enibusisi